Ngembeleko yokugcina nizwakale kakhulu kunecilongo uma senikhala. Ngembeleko yokugcina nizwakale kakhulu kunecilongo uma senikhala. Niyifinqe imibhalo yami ngasemfuleni niyifihle ngaphansi kukanonkala. Ilawu lami lesine kula engafunga khona mina sengizogqamatha. Kuyohlangana amasabatha okwasuka kusukela ngizophikelela uma sengilithabatha. Ukufa kudla silaza mina sedle fumuka. Uvula amaphiko ngelosi yokulunga ngizowasika uma sengigoduka. Uphefumula sengiyamlahla Nkosi. Nezinganekwane zikakhokho unobhalane ngiyashiya Nkosi. Ngiyigugu sizi lami lophele emathuneni. Inxeba likamufi ligxiza igazi lophele emathuneni umzimba uzihushe emalibeni. Kulolu hambo ngifunga umamlambo ezami zonke ngosikhunga ngentambo. Uphefumula sengiyamlahla Nkosi. Kanye nezinganekwane zikakhokho unobhalane ngiyashiya Nkosi. Ilawu lami lesine kula engafunga khona mina ngizoqamatha. Azohlangana amasabatha okwasuka kusukela ngizophikelela uhambo ngilithabatha. Ngizila imibhalo yami yeminyaka. Xolani Maciko ayamsengoyihaya nangale kwethuna. Uphefumula sengiyamlahla Nkosi. Kanye nezinganekwane zikakhokho unobhalane sengiyashiya Nkosi. Kulolu hambo ngifunga umamlambo ezami zonke ngosikhunga ngentambo. Uphefumula ngiyamlahla Nkosi. Kanye nezinganekwane zikakhokho sengiyashiya Nkosi. Ngembeleko yokugcina nizwakale kakhulu nina ninecilongo uma senikhala. Eyami imibhalo niyifinqe ngaphansi kanonkana. Ilawu lami lesine kula engafunga khona ngizoqamatha. Azohlangana amasabatha okwasuka kusukela uhambo ngilithabatha. Agama okuphila ehlane. Namhlanje uza lamawele umfazi. Nguzinzo khakhayini lwekhonde nozinze ezizibeni solwandle. Uzinze ezizibeni uzinzo khakhayini lwekhonde uhlahlela ingqo ufuna ingqondo ebanzi uhlahlela inhloko nesixhanti. Ebukhweni bezinja mhla zimkhonkotha ubhukude emathenaza phenduka inhlambi yamanzi. Simkhwife mkanye namathe ngesiqubulo sakwabulawayo lomphefumulo uzulelwa ngamanqe. Ezibeni samathumbo isemkhulu mbhukude nezinkanyamba udlisa inyama yemamba ubelethe iwundle emhlane mfazi ongemama uzibula ngamagama okuphila ehlane namhlanje uzela amawele umfazi nguzinzo khakhayini lwekhonde nozinze ezibeni solwandle ngaphansi kwamanzi amathuna ambozwe ngenzila yabafelokazi izinhlamvu zamanzi ezisemanzini isidaba idlozi elifele emntwini impepho ifele semkhathini uzinze zibeni solwandle amagagasi uwabiza ngamagama izahluka amagagasi egwinya imisebe yelanga abangena olwandle bengathasisanga umhluzi wempisi uqeda izinqolobane zophoko imvunulo kanomusho uthwele ngeziphongo gabigabi zidwabe ezibanzi ngamalangabi mhlambikazi ibhebhu mandlakazi Kwimvunulo yolwandle imsonto kwimvunulo yolwandle imsonto iyimkhonto eyahleshulwa ngesonto. Kunobheka inkosi gagase elihlangene ngomkhuleko. Libheka inkosi ulwandle uma selikhungathwe izinhlupheko. Ngunsika kanganoni gagase elisola lithola amacala nxa ulwandle ngedlozi belibeka amabala. Nguzumbumlili gagase elisobongela ukufa ngenkemba. Uzinze ezizibeni solwandle amagagasi uwabiza ngamagama nezahluko. Amagagasi egwinya imisebe yelanga bangena olwandle bengathwasiswanga. Ubelethe iwundle emhlane mfazi ongemama uzibula ngamagama okuphila ehlane. Namhlanje uze namawele umfazi. Nguzinzo khakhayini lwekhonde nozinze ezizibeni solwandle. Bonga.